Uzohamba ngazi inxexe lezi mase uneyinxexe khuleka. Udokotela nje umthetho uyomkhuluma khipha icala lesizike lezindawo ezimhluphayo. Uzohamba ngazi inxexe lezi. And laphana mhlambe mawunenhlahla futhi uzobatshela ngathi unywe yimini base ngakwenzela ezinye inyawo ezimbili ozoyifaka ngapha emakhwapheni nangapha uhambe ngazo hayi bese kunika inyawo ezintsha. Yezwakala. Ngiyakuzwa mke mkhulu nenkinga futhi la. Yani manje. Eyemali nayiphatha imali kodwa yanyamalala. Uyasebenza? Yebo mkhulu. Ulula gogo ngizokusendela account yami mayengena umholo uzongena kimi manje ngifuna ukubona izonyamalala kule mali ngoba wena shuthi nenkinga awuyithumele bazongene mina ngikuphathele uzongitshela nje imali oyidinga ye-transport neyokuthenga ukudla emva kwalokho sobonana amantela. Anizwa kahle mkhulu. Ngithi ngizokunika i-account yami gogo ufake yona lapha emsebenzini mabehola izongena kwi-account yami mali ngizokubekela mina bese wena ngizokunika nje imali yokudla ne-transport kuphela sesobona ukuphela kwenyanga. Okay mkhulu ngiyabona. Ngifuna ukubona ukuthi sazophela nima yikimi ngoba wena iyafika bese igcina ibaleka manje uthi umoya kimi ngoba ngathi ngaba sesimeni sokuthi ngikunike i-account le mali uyifaka kwi-account yami bese iyagcineka wena uthi umoya ngizokunika imali ye-transport nokuthenga ukudla lapha endlini uhlangana ukuphela kwenyanga futhi uphinde wenze njalo. Okay mkhulu wena utholakala kuphi mkhulu ngifuna ukubona. Hayi okwamanje gogo ngise-UK ukuze lapha e-UK ugibela ibhanoyi manje angiboni ukuthi ungalunga ebhanoyini wena. Awugibeli ibhasi mawuza kimi ugibela ibhanoyi straight. Uma khiphize ntambama. Hayi nami ngiyahamba kana ngimuza ngebhanoyi gogo. Balekile.